Sambona senibingelela into Fastfood TV le la siphethe bani Khuzani King Dlamlenze Mpongose ubhalele kwipost yakhe yakwa Facebook ukuthi ke Khuzani new album loading. Njengoba sazi ukuthi siphuma kwi-album eyabamnandi kakhulu ethi angidlali nezingane eya-achieve izinto eziningi kakhulu. uKhuzani kulonyaka kuningi aku-achievile. Ingoma yakhe ijele ikwazile ukuthi ihlanganise u-10 million okuyingoma yakhe yokuqala ukuthi ifike lapha kuma-triple or whatever 6 numbers figure into enjengaleyo. Sanibonani siyanibingelela into Fastfood TV le siphethe bani lapha uKhuzani ufaka Mpongose Dlamlenze uthi Khuzani new album loading. Njengoba sazi ukuthi uKhuzani kulonyaka ulokhu eqhubeka nawo eveza izinto usezowuphethe kodwa kusaqhubeka kunezinto azenzayo azenzela umphakathi azenza egameni labantu ukuthi babone abantu ukuthi yini izinto azenzayo. La siphethe eminye imisebenzi yakhe ekhuphuke ngamandla. Ingoma kaKhuzani ke this year sibonga kakhulu abathola ithuba lokuthi beyistream beyidlale. Sekunejele ingoma eno 10 million injani nogodo 7.2 million. Ngavela mningi kanjalo nayo album yakhe ethi angidlali nezingane yenze imangaliso kulonyaka. Ezinye ingoma lezi ezongena kuma-million kungekudala. I'm sure abalandeli beDlamlenze or abathandi bomculo kaKhuzani bazoyiphusha lezi ngoma zikwazi ukuthi ke ziyoshaya ama-million aphinde kawandiseke. Ngesikhathi ngenza le video lezi ngoma beyisamile la ungaze udideke ukuthi wena uma uthi uya-check ufica ngapha akufani nokungala. So right engakubalula nje nge-album kaKhuzani ekwenzile kulonyaka lokho yaphuma nje nge-15 November. These are roughly numbers. Akuzona inamba ezi-original. These are roughly numbers ezikunikeza i-idea ukuthi wenze kanjani. Laphana ku-YouTube I'm sure ubheka u-22 million ama-million views lapha ku-YouTube. Ku-Spotify is more than 13 million ama-streams. Uma uyihlanganisa yonke lento ikunikeza more than 35 million wama-views plus streams okumenza athole i-gold status njengoba nibona-ke nani laphayana-ke ukuthi album yakhe izozuza nge-gold ngokuhamba kwesikhathi. Bayomemezela-ke laphana kwa-RISA ukuthi hayi umsebenzi wakho lothi siwubonile. Njengoba nibona kwa-update ngoJanuary 2024 ukuthi akusewona u-18 million wama-streams obekade ku-15,000 units seku-25,000 unit ngokwama-streams-ke nama-views kwenza u-30 million. Singakahlanganisi nakwezinye iy'ndawo-ke lapho-ke uKhuzani aphume kahle kakhulu. Sithembe ukuthi le-album ezolandela kaKhuzani nayo izohlabahlosa ngale lena ilwile bafowethu angifuna ukuqamba amanga ilwile bayiphushile abantu angeke siyicompare-ke nabanye abantu ukuthi hayi kodwa kabani la akusona uMaskandi lo okuthiwa uMaskandi onekhala ethize esusa umsindo kodwa uMaskandi lo ojwayelekile onormali akona uMaskandi wokutrend. uMaskandi uthi udlala akusemvaleleni kunengoma ushameni kuphi lapho kuhlangene khona izinsizwa kumnandi emshadweni yonke leyo nto leyo culwa zona ingoma zeDlamlenze akaphushi i-trend uphusha music ukuthi music wakhe umsebenzela kanjani. Album yakhe siyakhumbula ukuthi yenza ama-record amaningi including ukushaya 1.8 million ama-views nge-one day ku-YouTube yaphinde yashaya i-million within a day and a half ingoma laphana. Angisazi yini angidlali nezingane or imbongolo lapho nje kodwa ikhona ingoma yakwenza lokho kwathi kweshaya 7 days enye ingoma futhi esile ilishayile i-million after 8 or 11 days ama-million asewu-3. So kuningi uKhuzani aku-achieve nalapha ku-Spotify aphinde ama-million ambala abakhona nozowathola nama-plug God plug angidlali nengane God plug single imbongolo i-God plug single. So izinto ayitholile lezo neminye-ke imisebenzi edlulile abantu belindeleke sezoba nama-update abangihlale ngisho sezoba ne-front cover back cover track list nawo yonke into bese kuba ne-prom ehlala ilindele ngamehlo abovu. Ijwayele ukwenziwa laphana unjenje uMandla Magwaza wayesebenza laphana ekhosini hey yayishaya i-promo le mfo akadlali kodwa-ke uma-ke iphuma-ke i-promo yekani ama-front cover yekani i-back cover yekani yonke into once waphuma i-promo kuyobe kusho ukuthi kunzima kakhulu. So lindela nosuku okuyilona sizomemezela-ke uKhuzani ukuthi iy'nhlelo zime kanjani. Ngiyathemba abafowethu bazophusha kakhulu kulokhu be-establish umsebenzi kaKhuba kunalokho abakwenzile ngoba uKhuba ubaphakele umsebenzi omuhle kakhulu. uKhuba kuningi aku-achievile this year including lo mcimbi lo awenzile ngoMarch 15 years of the Blue Nation ukuhlukanisa unyaka kumhlobo wenene wathenga
imoto ethengele umfowabo uThibela wathenga naye imoto iDefender, baphinde waba yinxusa labaJayco. Umcimbi wakhe ngeyi-8 zikaNovemba eThekwini laphana igcwalisa Spring Picnic, uyeza na ubhiza ama-activation. Uzokhipha ne-album entsha kuyo lo nyaka, phinde futhi ngeyi-15 ayokwenza njalo udwendwe le eMandaba eNkandla. Kuyobe kumnandi kakhulu. So indaba kunjalo-ke sizoyibamba lapho-ke, nilindeleke ukuthi ama-update azobe ahamba kanjani. Sizonazisa nanisobe sibhekile ukuthi yini abayishoyo, yini abayivezayo, sibe sizonibekela kuyo Indofire Soweto TV. Ngibonga ithuba lisalahle.